Sanibonani, sanibonani. Engabe basaphila yini abantu ngoba sesiphinde sabuya lapho kwathula SMTV. Igama lami ngisengintando wakwaJileka, sisazosho njalo sithi nje lesi sikhathi sami noNkulunkulu. Masuze wezwa yona phela leyomsindo enamandla negijima negazi, uzike sowazi ukuthi sekuyisikhathi somkhuleko. Ake basondele abantu emakhaya sizoxoxa nansi indaba. Bazalwane, nginokukhathazeka okuncane enginakho ngoba kulezi iy'nsuku ey'dlule bengikade ngiseklinikhi ngiyokhipha izinyo. Kunobaba ebengikade nginaye kulayini, uthi lo mzali, ndodana yami, ukukhathazeka enginakho kuncane ukuthi nje nokhuleka ngisakhuleki. Mangibuza ukuthi baba wami kwenze njani, yini eyenza ungasakhuleki, uthi lo baba ngoba nethemba sengalilahla, uthi ngilahlekelwe indodana yami ngenxa ye-depression. Uthi njengamanje engisele nayo indodana iku-depression, uthi nami sengiphuma kuyo i-depression, kodwa kukho konke lokhu engidlula kukho ngilokhu ngiyakhuleka, kodwa kubonakala umehluko. Njengamanje sengize ngayeka ukukhuleka, ngalilahla ithawula. Abe sengigcwala ukukhathazeka kakhulu, ngibona ukuthi kunabazali la ngaphandle abalahla ithawula beze beyeke ukukhulekela izingane zabo. Namhlanje ngicela sizothi nje khulekela leyo ngane. Bengicela ukukhuluma nomzalwane osekhaya njengamanje sibukele khona lapha kuthula SMTV okusizinda seyindaba ezimnandi, ngizothi nje khulekela leyo ngane. Ngoba encwadini kaMathewu laphana ku chapter 13 verse 24 ikhuluma ngokhula, ithi otshalayo utshala kahle, utshala imbewu enhle. Uthe itshalile imbewu enhle, lapho khona kumila okuhle, kwabese kumila nokhula, kwabese kuba khona okhathazekayo, gijima oya kulona otshalayo, uthi bheka ukhula lumilile, kanti wena utshale njani imbewu? Useyacela uthi ngicela ukuyosusa ukhula kuso sona isitshalo esihle esitshaliwe. Uthi lona otshalayo ungakhathazeki ngokhula, yekela ungasalisusi, ngoba ungathi mawulisusa besususana lokho okutshaliwe okuhle. Namhlanje sizothi nje kumzalwane osekhaya, khulekela leyo ngane. Ngoba bazalwane kunenkinga esiyikhohlwayo ukuthi lapho thina siphelelwa ngamandla okukhulekela izingane zethu, kunabantu abangakhathali ukukhulekela ingane yakho. And ozokhohlwa wena ukuthi noma ngabe uyakhuleka noma ngabe kawukhuleki, kunabantu abangakhathali ukukhulekela ingane yakho. Kodwa ubungozi balokho ukuthi kungenzeka ukuthi abakhulekelayo akona okuhle, bakhulekela okubi. Kodwa ingakho namhlanje siney'ngane ey'ngaphumeleli empilweni, okuthi noma ihamba zithi ziyofuna usizo, zifike itshelwe ukuthi wena wathi usemncane kwabese kugqitshwa inzalo yakho. Namhlanje awukwazi ukuthola abantwana ngoba wathi usemncane kwantshontshwa isibeletho sakho. Mzalwane osekhaya, kunabantu abangakhathali ukukhulekela ingane yakho njengoba wena ukhuleka ukhuleke bese uyakhathala ukukhulekela ingane yakho. Angithi phela mzali wami, okwakho ukunqoba kona ukuthi kuphumelele okukhulekelayo, kodwa ukunqoba kwakho kusekuthenini wena khuleka bese awukhathali. Khuleka kuze kuyovala, ungalisusa ukhule enganini yakho, kodwa qhubeka ukhuleke. Sawubona mbukele ekhaya, angithi kusenjalo phela, sisasho njalo sisathi lesi sikhathi sami noNkulunkulu. Igama lami ngisengintando wakwaJileka. Sibuza kanjalo ekhaya namhlanje sithi nje yini lekhathazayo, kwenze njani, ukhathazwa yini? Khuluma kanjalo udlulisela abazalwane bezokwazi ukukhulekisa. Besingeke yini sasho sonke sathi uNkulunkulu sithwale ngawakho amandla, sithwale bengabazali besemakhaya, bathwale lapho khona bekhulekela izingane zabo ngokungakhathali, bathwale. Mhlawumbe akusekho lutho kuyoshintsha njengoba bekhuleka, kodwa uzubapha amandla wokuqhubeka nokukhuleka. Bengakhathali. Mbukele ekhaya, mina nawe siphinde sihlangane ngevideo elandelayo. Sisazosho njalo, sisathi nje lesi sikhathi sami noNkulunkulu. Mhlambe siyobe sesithwele nomunye umkhuleko womzalwane osekhaya, sizothi besingeke yini sakhuphuka sonke sayokhuleka. Inkosi mayithele umusa. Ngiyabonga. Hallelujah.